uYesu apha uhamba ngaselwandle. Haleluya. Lithi iBhayibhile ihlwele zaye zeza zeza duze naye zizothini? Funda uverse 1. Verse 1. Yeah. Ke kaloku kuthe ekubeni zimxinile izihlwele, ziza kuva ilizwi likaThixo. Now ihlwele zaye zamxina uYesu. Lithi iBhayibhile eyona nto zaziyizele bukho zazizova izwi likaThixo. Haleluya. Haleluya. Ihlwele zashiya zancama, zashiya amakhaya. Zaya kuYesu ziyova izwi likaThixo. Njengoba silapha emhlabeni kufuneke sihambe kanjani, kufuneke siphile kanjani, kufuneke senze ntoni, singenzi ntoni, sibakha njani ubuhlobo noThixo, kufuneke senze singe. Haleluya. Eyona nto zazifuna ukuyiva ihlwele lizwi likaThixo. Haleluya. Zazingasanga mali kuYesu, zazingangayopleja, zazingangayonikela, zazingayangofuna miqondiso, zazingayangofuna miracles. Into zazizele, zazizova izwi likaThixo. Haleluya. Haleluya. Zazifuna ukuva ithini direction inkosi, senze ntoni kule minyaka ye-COVID, senze ntoni kule nyanga ye-monkeypox. Monkeypox onye monkey ntoni? Haleluya. Monkeypox. Monkeypox. Yeah, haleluya. Loo nto leyo. Haleluya. Kodwa ihlwele sashiya amakhaya nyana sayohlangana noYesu, sasifuna ukuva senze kanjani. Haleluya. Efana lo mntu makeshiyayo ashiye ikhaya athi andisalali ebusuku, andilali ngabathakathi, andilali zimpundulo, andilali izinto ezithile, make ndithathe intonga ndiye exhweleni, ndifuna ukuyovumisa, ndifuna ukuva ithini imeko, ithini into. Ihlwele tata sashiya amakhaya sasiyova izwi likaThixo. Funda verse 1. Verse number 1. Ke kaloku kuthe ekubeni zimxinile izihlwele, ziza kuva ilizwi likaThixo. Yeba ngcwele zazingayela ngenye into ihlwele zaziyova izwi likaThixo nyana. Bakhona abantu bathi abantu abasindisiwe babhizi bagxekana nento zethu, bagxekana notywala, bagxekana nekuba, bagxekana nezono, bagxekana yebo ngcwele sigxeka into yamntu, kodwa sifunda izwi, lizwi likaThixo elisinikeza idirection, lisisipili tata, liyimira. Haleluya. Liyimephu masenzani ukuthetha, masenjani ukuphila, masenze njani ukuhamba, masenze njani ukwenza. Haleluya. Haleluya. Liyimephu lisisipili izwi likaThixo. Ihlwele zashile zaziyofa izwi likaThixo. Haleluya. Izwi likaThixo liyamnceda umntunyana. Izwi likaThixo liyamnceda zethu umntu. Izwi likaThixo liyampolisa umntu tata. Izwi likaThixo limnika idirection. Izwi likaThixo liyamkhwebula ezintweni. Haleluya. Haleluya. Uthi sofuna ukuthi kodwa izwi linqandi. Uthi sofuna ukwenza ngohlobo izwi linqandi. Uthi songumzalwane ubona izinto zikwehlela. Uthi kanjani ngisindisiwe? Kanjani ndikholwa? Kodwa izwi likaThixo kwincwadi yendumiso lithethe nawe lithi buninzi ububi obehlala ilungisa, kodwa uThixo asuka ahlawule kubo bonke. Izwi likaThixo nyana, that is why kungumzalwane kufuneka ugcwale izwi, ungagcwali indaba neconstitution yecawe, kodwa igcwale izwi likaThixo liza kunceda sebengekho abazalwane. Bazalwane, ihlwele zashiyile zancama zazova izwi likaThixo. Haleluya, haleluya, haleluya. Xa ufunda incwadi kaJohn chapter 1 verse number 1 lithi izwi lenkosi ulizwi. Haleluya, wayekhona. Haleluya, ekuye ulizwi utata. Haleluya, izwi libangcwele liyaphila, izwi bangcwele. Haleluya, liyinto yonke esiyidingayo. Haleluya, haleluya. Cela ufule Matthew chapter 13, sithandazeni sahlukane bangcwele. Ingumlilo lento inamandla lento ivalelwe ngaphakathi kimi. Ingumlilo, ingumlilo le inamandla le ivalelwe ivalelwe ngaphakathi kimi. Ingumlilo, ingumlilo le inamandla le ivalelwe ivalelwe ngaphakathi kimi. Izwi likaThixo bangcwele liyinto yonke esiyidingayo. Izwi likaThixo tata liyinto yonke edingwa ngumntu wonke emhlabeni. Izwi likaThixo liyaphila. Izwi likaThixo xa lingenile empilweni yomntu lahlala yena ngendlela eyiyo, liyamsiza umntu. Izwi likaThixo. Haleluya. Ngoba kulo mhlaba esiphila kuwo konakele nyana, into ehlangabezana nazo zibuhlungu kakhulu. Haleluya. Kodwa izwi likaThixo lona, izwi likaThixo lona, incwadi yamaHebhere chapter number 4, liyahlala, liyahlaba, liyahlula umphefumulo nomoya. Haleluya. Ispirit nesoul.